Yabo izolo. Yo, sure. Angibashaya ngedayisini ngibabulele. Ey'ntwana ama-63 bengiwashaya laphana, amadawuni bengiwashaya laphana. Ey'ntwana zathi zifuna ukungihlukanisa lezi ntwana, uyabona kathi ungibone sengibaleka. Ayi, ebesefuna ukungihlukanisa lapho mfana Xakeka ukubaleka kangaka. Yazi lo mjita lona uzoshiya nasesigqoko sakhe ngizamxosha. Yaxakeka ukubaleka kangaka. Akasitshengani kodwa zebaleke nje lo mjita. Awu akunayo ifoni lo. Hayi besekulate, hayi besekulate. Hayi ifoni awunayo kubulawa. Ngiyasola nokuthi nomuthi umadayisi. Ayi ntwana angazi, angazi nami ngenza ngani angazi. Lethi segazi. Hayi kodwa Hayi. ububa cross. Hayi ngibakru. Ayi ayi ayi. Hayi ngabaqeda bona emadayisini. Hayi bengisho hayi ngimuka nabo ke la bengisho ukuthi ngimuka nabo. Eh bafethu. Phela manje sengishaya isikhathi bafethu. Ngifuna ukucheck itheni yami ngale manje. Ah, uyabona amadoda aqonya semadala. Awubezwe la. Wawu serious bafethu. Uqala ngani uyicheck phela unami. Ya. Ngathi ngakubamba lezi ntwana nathi uyasitazwana lezi ntwana zangale yana. Awulutho awuzosheshe ngibuye bo lo. Hayi, bushiye. Sazi uzobhaza bani ngoba lamafoni sesawalahla. Khulekani awu. Njalo ungakhohlwa lo thele noyifakelwa yimi wena. Ula wena indawo. Ukubhizi kanje vele kuleli viki wena. Hey machini, ekuse nenzeni kahle kuleli viki. Yini nenzile? Ngithule nje ngikhamisile ngibheke vele. Na lapho la xa hey hey lapho lapho lapho. Sek. Eh usek wena manje hamba kanjani? Uyilethe. Oh bu bu. Bese nefoni. Yes. Usek. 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 Eh wena usek. Usek wena. Wena makhe ngakho la. Hey uthule lo yimi. Hey yimi nawo man. Uthule lo mjini. Sek. Stop. Ayi bafana uyabona futhi ngoba. Hayibo. Yini manje? Uzalana lo mjita. Hawu. Uzalana mjita wami. Amajita angali sese. Ngishayile bafethu. Yini? Bathi kwenze njani? Arobhe edayisini bafethu. Ayizo lezi ntwana ngabondle lezi ngilanda ngayo ayizo. Yazi asithathe lo mjita lo mfethu simuse ekhaya siqonde kula majita. Ngibona kanjani? Ayi manje vele siye khona, vele siye Bese khona. Sehamba. Phakama mntanami. Khona. Phela bazongibona ngokomiti ngoba. Ngiziwa nje. Masibathola. Akukho kuhle, sihlala phezu kwabo. Yabo manje izolo. Ade ngilele letekeni manje. Ebusuku basiqeda kwenza leya nto leya. Futhi wena? Ey futhi ngibambe kahle ingane. Madoda. manje. Ayi, ngingena ngelinye ilanga mfethu ngathi ngingena ethaveni mfethu avele ingane yavele ngicela inamba ngisayifikela nje uqalile. Ngingakakhulumi lutho. Serious ndoda. Ngingakakhulumi lutho ndoda. Yeyi wena. Ingane ifuna amanamba mfethu. Ah wena. Ufuna ukushutha nawe mfethu. Hayi. Yena lento yakho baba. Yini manje? Yakho unamanga kakhulu wena. Serious manje. Majita, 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 nimeni ngamanga. Manje ngithini ngale ntwana le esibulele lapha phezulu? Eish, Ntwana usakhuluma ngaleyo nto. Yazi mfethu ngizizwa ngishiya igazi ke uma ukhuluma ngaleyo nto. leyo. Awuye ubulawa yitata mfana. Eish. Yekelani ubulawa yitata. Kodwa ke yabona umphatha rough lapha khona. Hawu ucasuka uphelile intwana yakhe. Kodwa majita kuyafana lo mjita lona mfethu ngeke athule sishaya intwana. Futhi le ntwana ngathi hey majita sowenze njani? Simlindele akeze akeze. Kathi if uyamsaba. Hayi, Uyamsaba. Akekho ongamsaba. Uyamsaba. Basingafika noma inini amajita lawo. Kulula sibalindele. Hayibo. Ningamagwala ngani? Awu mfethu akekho umuntu ongamsaba umphatha rafu. Yini umphatha rough? Yini umphatha rough? Umphatha rafu inkunzi yakho. Hayi man inkunzi yaphi? Wabulala ubhuti wakho. Wabulala ubhuti wami. Eh, wabulala. Akakhokhanga ni. Ufile umfana wakhe, ufile umfana wakhe manje. Ubona ukuthi ufile lo mfana. Oh, ufile lo Uzokwenza njani mfana. umuntu uzofuna uyiphinselela mfethu. Uright, ngimlindele. Footman, Wena nje manje uzazi ukwazi izinto. amaplani abo Footman. Amaplani abo? Hayi mina ngithi yabona bafowethu, angidinge kwazi amaplani abo mina njengamanje. Njengamanje ngifuna ukuthi siwaqeda bonke. Ukuze bengayitholi ichance yokuthi bayibuyiselele. Hayi mina bafethu ngishiwa igazi.